Ndiyazi ke mna ke into iqala ingathi yindlalo kuthiwa hayi i-content next thing we know umntu upregnant umntu uyolotyolwa kowabo nguSibindi Mseleku. Molweni yinda namkela kuMamgobhozi TV. So ke uMpumelelo ubhizi ke yathanda uba live on uFacebook, simbone live kunye naye noPhiwo. And then noTirelo ke kule live ye wabajoyina caba ke uMpumelelo kwintombazana angathi ubhizi nayo. So ke wabe introduce kuTirelo kuba uTirelo xa bebe wavela kwi-comments ukhona vele futhi usibuka la ngimsukela, uyabona. So bengicela ukuthi umazi mama nangu uKarabo wakaMtawungu Sibongo, ekhaya kubo kuse-Free State, uhlala lapho ke SNT. Yebo. Karabo. Yebo. Mayindaba utshela mina ngedwa ngoba ngingedwa la. Njengamanje mama ngithi angikwazisi wedwa ngoba Wayiwazisa mina ngedwa. angazisi wena wedwa ngoba lakho ngithanda. Yabo nje la kuyaye kube abantu abawu4 kuphela abavelayo, hayi ukuthi nje ukuthanda kwami. Futhi angiphumeke umunye umazisi. Naye ngizomazisa, fanele ngiqale ngimcheck ukuthi la uhleli kahle yini la ekhona ngoba bese phumule noma bona bowukhuluma naye. Ukuthi phela wena bowukhuluma naye mina ngazi ukuthi selele. Udaba lo lalibaleki lusangalinda akuvuke ekseni ngiphinde ngiliqalele phansi. Hayi mina ngazi lutho ngalo ke omunye umuntu engazi ngalo. Phela ngithi manje ngiyalibika kumo usukwenze ngathi manje. Uzophinda ulibike kabusha. Ngizolibika kabusha, anginankinga nokulibika kabusha. Uyazi na ukuthi anginayo inkinga nje nokubika kabusha. Njengamanje into engiyenzayo mina ukuthi angikwazise ngoba suke wavela la. Ngithi angikuhloniphe mama ngikwazise ngoba kuthiwa uvelanga fanele ngabe udaba lifikanga kuwena kuthiwa ungavelanga la kama-comment. Kodwa ngoba uvelile ngiye ngamenshina nami kuPhiwe ngathi eyibhuti nangu la umama evela, uyabona. UPhiwe uthe no eye contact, ningabukani ningakhulumi. Mina nenza njani ngifana no-Adam and Eve nina. Manje senze njani ngoba yazi mama leyo sowufuna ukuyenza, wazi kahle ukuthi la bengekwenzeke lokho. Sihlulekile mama, inkosazane la yathatheka nami ngathatheka, sase siqeda inkulumo yethu. Indaba seningifake enkulumeni. Hayi ukuthi sikufake enkulumeni yethu, uvelile kuma-comment ngase ngiraise indaba ukuthi kunomakoti wakithi lana kwabe ngithi nami umakoti sephumule, uyabona. Hayi ke uTirelo is insisting that Amahle funeka ekhona exexelelwa kutheni le nto xa kwaziswa lo Karabo kwaziswa yena yedwa. Mpumelelo ke wachaza uba yena umazi ulo mntana uAmahle elele. So wabembuza uba utsho ngoba uyayazi uba uhleli mhlawumbe bethetha inoba ke uTirelo noAmahle bane-relationship right, bangabantu abathethayo nabo babini. But ke thina kwisizini egqithileyo yezingane zesithembu sagqibela cebe conversations zabo zazibu-heated, sade saboniswa nezi-screenshots. uTirelo engekho happy ngendlela i-relationship kaAmahle noSibindi engayo. I think uSibindi zange am-involve, uyabona wethuka yena sebona caba uzayotshata noyotshata uAmahle engaxelelwanga. But ke ngoku inoba izinto zi-right between them. But anyways abantu ke bathi le nto kaMpumelelo engathi unale ntombazana lo Karabo bem-introducer ikhangeleka ngathi yi-content. In fact bathi yi-content kuba ke izingane zesithembu inoba ziyeza. Asikayazi ke uba inoba zawuqala nini izingane zesithembu, mhlawumbi zawudlala emveni kuba kuphele i-reality TV show kaLondi London. Akho kwatrailer ke seyiveziwe kodwa into esiqiniseke ngayo siyaziyo ngeyoba bayashuta, so sawubona ngelo xesha ke baza ngalo. Anyways inkosi kakhulu ke bethinani ngothini bukele le video. Khanike nitsho ke nina ke uba nicinga ntoni ngale nto kaMpumelelo nalo Karabo. Ingaba kudlalwa ngathi okanye hey uMpumelelo ngekhumaze kungenzeka uba ikhona into ayenzayo okanye azimisele ukuyenza nale ntombazana. uMamgobhozi uyanibona kwivideo elandelayo. Bye.